Thank you so much, Mzansi, for choosing your #1 channel, for choosing your #1 show. It's King Ginger, Cream de la Cream. Ngintwana nje yase King Indlovu. Ngaphume emabhokweni eKing Indlovu bafowethu, ngingaphethe lutho, nginephupho nje lokuthi ngifuna ukuba phambi kwecamera, ngikwazi ukusiza abantu. The only thing I did, I went straight to the shops. I bought a camera and the mic ukuze ngikwazi ukuthi ngimsize. Ngisacela ningangiyeki ukungisupporta manje. Please take me to 200,000 subscribers on YouTube. Make sure that you follow me on Facebook at King Ginger SA. Do the same thing on Instagram at King Ginger SA. Do the same thing on TikTok at King Ginger New. Angidlali umlomo ongathethi imanga bafethu. Into engiyikhulumayo yiyo and bangayona uwe ongayona leyo nto ngoba mina mase ngiyikhulumile yiyo. Umhlabo wami. Umhlabo wami. Ngingenza noma yini. Umhlaba owami. Singama South Africans sithi Morocco asikwazi asikurecognize mhlabo wami. Today ngizohlukanisa abantu abajolayo shuthe njengoba bezohlukana kumina ngaphakathi. It's Senegal versus Morocco. Bazolahla iMorocco. Mhlabo wami siyanilahla sanifuni ngoba nithandela imali zethu. Nani madoda manjola namantombazane seniwathandela imali zawo, imoto zawo, imizi yawo. Anijole ngokweqiniso. Stop abusing 4 letters. Stop abusing these 4 letters. Khula la, ngizofela emanyaleni. Take me to the couple ngibahlukanisa. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bamboluyo class. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey, what made you go to Why the people? Why the Africa my nyangazi mase Africa my beginning, Africa my ending. They came from the north, they settled to the south. We took them from the south, we put them back to the north because the south belonged to the south, South Africa. Sizenzela izinto ngendlela yethu. Bafuna ukuba njengathi. Sivulela ishow ekuthiwa angisakufuni. Sebefuna ukuba ama South Africans ngoba iMorocco. Wefethu awusondele. Awusondele mfethu. Futhi sanibona. Uyaphila mfethu? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila mfethu. Proudly African. Proudly no GBV. Proudly never touched or never abused. Proudly we are united and we are together. Umuntu osifazane mawukuthi uyabona ukuthi angisahambisani naye, proudly wenzani? Uyaphuma kuye. Uyaphuma kuye. Yeah. Buri mfethu ngicela igama lakho ngisacela ungitshele nanokuthi umjolo ukwenzani. Okay, mina ezibese ngichazile igama lami nguSimpiwe ngwabaTebi Sibongo. Sure. So mina lenkinga lana nomuntu wami uThando wakwaButhelezi. Ethu Mashenge obuye eThekwini ekhaya. Sure. So lengane lana ngisho ukuthi sahlangana eThekwini ngokomsebenzi bengisebenzele eThekwini. Showcase please. So manje ngambona ngamthanda vele sazwana kahle ngeindaba. So ngamletha lana eGoli ukuthi azohlala nami because bekasangitshela ngesimo sakibo vele ngazohlala naye la sihleli vele isikhathi saba right bona yonke into ikahle. But then manje ngithe ngokuthola umsebenzi ngishifta lana sengiyosebenzele Midrand manje. Sure. So manje sengiyabona izinto manje ngathi azisahambi kahle. Uthini kimi? So izinto azisahambi kahle manje because unomndeni wakibo naye ngapha. So angithanga mangisuka naye le wazohlala nami endlini uhleli nomndeni wakibo but then akusikude nala ngihlala khona. So manje mangiyabona izinto azisahambi kahle manje ngendlela. Mangimfonele efonini angisamtholi uphile unalo umngani wakhe kaphuza naye
nokuthi bangimfonela athi uyemnganini wakhe Sure. mara mangibuza umngani wakhe athi hayi lo muntu uthe uye uthanda uthe uya kuwe so manje ingako ngibhalele wena ukuthi hayi ungisize because hayi mina ngikhathele angisamfuni ngikhathele uyangisamfuni because into ezokwenzeka manje ungikhatha nabantu uzongifaka enkingeni because mangisithola isitori sakhona lo muntu ubhizi nomngani wami so manje hayi oba kwenza isilima badlala ngami kahle baphuza utshwala ngawe ngemali yami yakudakela because akasebenzi naye lo mfana lo sokusho ukuthi kudliwa imali yami mangekho mina ngisemsebenzini kudliwa imali yami la yini uyamsaba indomfana mhlawumbe ukuthi ukumkhuza ngeimpama cha angimsabi kona just angisumuntu nempi kakhulu mina so ingako ngicela wena ukuthi hayi ungisize because hayi angisamfuni yena hayi angisamfuni so wena mfethu uthema urealize ukuthi umuntu wakho iziphi mhlawumbe ezinye insolo ebezikubonisa ukuthi lo muntu ngathi useyacrossa engabe mhlawumbe ubesekuncisha ukudla o mhlawumbe nesikhathi anisasitholi bekwenzakalani leyenza ukuthi usole deep isikhathi kona siyakhona ukuthi sibe sonke mangimbizile ezazospend isikhathi nami mara masithi senza izinto zasekamereni manje umuntu angitshela ukuthi ukhathele orathi akazizwa kahle ukhathazwa yini le mkhathazo engasebenzi emasaka ukhathala kanjani bengekho angithi umuntu wakho mamkhumbula umthanda kumele mawumbona vele khumishizolo ngoba ama feelings akhona la so into evele yangisolisa nami le ukuthi hayi lo muntu kusho ukuthi kunento ayenzayo kenze ukuthi ngibuye ngingamtshelanga ngimfonele ngimtshela ukuthi ngikhona azongivakashela eze vele mhlawumbe ngokuthi afuna uqhuma lamanyala awenzayo makafika vele ayikho into esiyenza ungitshela ukuthi ukhathele sigcine kudala nje nokuthi siyathintana mina na sesiyajola njengegama mara imali ngiyamnikeza makayifuna so wena bhuti busumtholile omunye umuntu mhlambe ohlekisana naye ngapha eMidrand njengoba uzolahla lo cha hayi okwamanje hayi ngisase nje nama trust issues hayi ngikhathele uthando hayi angisathembi lutho nje angisathembi lutho hayi yini into ofuna ukumtshela yona yena emeza la masimehlisa la ebhasini kahle mina ngifuna nje kuphele phakathi kwami naye angisamfuni kahle nje ngifuna aphume nje aphele empilweni yami nami ngiziqhubekele ngempilo naye aphile impilo yakhe aqhubekeke nalomfana wakhe aphile imali kuwena kahle nje because manje yimi umuntu odliwayo la kudliwa mina kahle kuphela mina so hayi ibhlungu kakhulu into ayenzayo no inzima istip yakhuphukela my brother njengoba uze naye ku my sister unama option awu2 option yokuqala singamnika i50 agibele la itaxi ePre or option yesibili umlahle uqede lapho sinifaka ebhasini nobabili siyonishiya lokushini ukhetha kuphi hayi angisafuni ukuhamba naye mina angisamthebi kahle naseduze kwami because lo muntu naye makakwatile lo ntombazane iyashayana kakhulu nesando nolaka une attitude mina ngizwisisi so angisamfuni nje kahle mina eduze kwami ngikhathele uye ngikhathele just bengenandlela ukuthi ngamtshela ingako ngicela wena ukuthi ungisize hayi mina nginayo indlela nginayo mfethu mina ngimsabi ngizosomtshela nje kahle ne-attitude esnacks shoot umuntu ngiyathanda ukuba bosi kakhulu uyathanda ukuzenza ngathi uyindoda uyibhuli hayi eish welcome 50 rand awube seceleni awungehlisela usisi la emotweni yasekhaya basi la komtimandi yakuzwa bena eish mfethu adonona la ibhlungu manje ya kona kakhulu ngoba nasekhaya bayamazi lo muntu ibhlungu manje ngami introducer nasekhaya shoot mina ngabona nje ukuthi lana ngibona ngithola umshado ngingazi ukuthi umuntu uzoshintsha phambili hayi awesimlindeke awumamazi ngahlala ngapha hey only the devil phela mfethu that was a brother uyakwazi lokho unjani sisi ngiyaphila ubani igama uthando Thando ubhuti lo hleli nathi uyamaza ngithi ngiyamazi yasichazela kakhulu ngawe nathe wenithanda namnandi ngakhona nathe wenje usushintsha impilo yakhe ngakhona umphethe kahle ngakhona wena ungathini oyithandayo ngayo ngathi nje ngithanda nje ubiyena ubiyena umuntu onjani wena umuntu oright umuntu nje oright kunesikhathi umuntu nje usupportive nje yabo wena ubuwena kanti umuntu onjani hawu ngumuntu nje namfana bonke abantu umuntu usupportive futhi othembekile ya thembakele uyamthanda ubhuti
Ya ngiyamthanda. Uthembekile kuyena. Ya ngithembekile. Mhlawumbe mangase ngibuze lo mbuzo. Angazi noma ngikube inkinga. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kaBhuti? Hayi akekho. Ungcono ngoba akekho. Mfowethu ngicela umtshele. Thando. Yeah. Njengoba bengithe kuwe siya kwi-interview. Shuthi bengafuni bengisaba ukukutshela. Ngibhalele umfowethu lana ukuthi angisize. Ayish, angazi ngiqale kanjalo. Qale mfethu, qale mtshele lo. Thando ngoba wazi ukuthi mina manje angisahlala iduzane ngisebenzela kude. And manje unenkinga ukuthi mangikufonela ngisakuthole efonini. And uphila ungitshela Usuku. Ha ngiyamtshela ukuthi ifoni yami mhlawumbe ngishiye echarging or ngihambile ngekumngani wami. mina uphila ngitshela ukuthi uya kumngani wakhe mara mangibuza umngani wakhe athi lo muntu uthe uya kimi. Wena usufunani kumngani wami? Sube ngifuna wena ngoba mangimfuna efonini angimtholi. Uyabona le attitude bengikhuluma ngayo. Iyona. Unayo lento ukuthi yena afune mina ngizwe ngayo manje ngathi uyindoda kimi. Cha, no, wena ufunani kumngani wami? Akubuze kubani? Mangangithola efonini yami. Akubuze kubani? Angithi ngizobuyela kuwe back. Uyayibona into enjalo. Phela umuntu wami kumele angizwisisi ukuthi ngizongakuthola. Kumngani wami ke yona ufunani yona ufunani. Oh. Umngani wakhe uye uphila afonela umngani wakhe ngefoni yami. So ifone number yomngani wakhe. Ngiyadelete mina. Phela mina ngicabanga because ayikho nje into engangihlanganisa nomngani wakhe. Sube ngifuna wena mangifonela umngani wakhe. Should kanti enhlanzile monga. Kanjani manje? Inamba. Ithatha uphi inamba yakhe? Hawu awazi namhlanje ukuthi ngine number kamngani wakho. Ngiyayidelete mina. Ngiyayidelete should kanti enhlanzile. Hayi amanga uyayibona lento engikhuluma ngayo. Okay, siswami, imali. Wena ufunani kumngani wakhe? Hawu ngimjwayele. Hawu ujwayele umngani wami. Hayi, ngimjwayele. Kanjani? Manje befika nje naye behamba naye mhlawumbe zaphuma zekhipha. Nikhiphe nambe naye. Khona usumjwayela ukudlula yena. No, ngimjwayela ngidlula yena. Mtshele mfethu. Okay Thando. Wena kule viki eliphelile ngolesihlanu. Ngithe mangikufonela wathi wena ukumngani wakho. Yeah. Ngafonela umngani wakho angitshela ukuthi wena uthe ukini. Ngabuya ungazi wena ukuthi ngibuyile. Bangitshela abantu abakubonile ngeke ngikutshela ukuthi ubone ubani. Bangitshela ukuthi wena bowuhamba nomngani wami. Siyabonga. Bangihlanyela. Ubuhambelani noSiya? Ukuhlangana. Hey, ukuhlangana nomuntu ohambe naye sekuyinkinga leyo. Hawu usiyabonga ngokulanda endlini. Ungilanda endlini. Uhlangene naye kanjani manje? Bayasha abantu. Abantu abakubonile bangitshelile. Angidakela. Hayibo. Khuluma iqiniso. Hayibo ngiyakutshela uhlangane naye bengeshop uhlangana naye. Angilwi yindaba yena limele ufuna ukuzwa ngabantu ayezwa ngabantu. Ubuya ufuna. Kodwa ngithi wena uyahluleka ungitshela iqiniso. Yiliphi iqiniso lifunayo? Lelo ukuthi wena noSiyabonga nenjalo. Hayi angikwazi ke. Wawufuna nemqashweni kaSiya? Hayibo angikazi nje ngiyemi. Bayakwazi emqashweni. Hayibo angikwazi lokho. Bayakuthuphuza kwakubonile abantu Thando. Hayibo. Ngithe mangifike kini mangiceda ukukufonela wathi wena uya kumngani wakho ngaye kini. Bathe kini ulando uSiyabonga. Yiyo interview le. Yiyo le. Yingakho bengafuni ukutshela ngoba bengiyazi ukuthi ngeke sizwane endlini. That's why ngicela umfethu ukuthi angisize ngoba ngiyakwazi ukuthi unjani. Mtshele lo. So into engikubizele wena mina Thando ngifuna ukutshela ukuthi angisakufuni. Ngikhathele wu. Angisakufuni. Angisakufuni. Ngikhathele wu. Wena ungikhatha nabo Siyabonga bangasebenza abagulayo wena. Nondliwa yimi noSiyabonga wena. Ungizwe kahle. Awaliwa ngoba unani? Awaliwa mina mfana. Mina ngijabule lento ukuthi uhamba uvula wena. Sothandana ngekani. Nobani? Ngihlola loyo. Ngihlola angenzwa kanjalo. Umhlola lo ngitshela wona. Angaliwa sidalo mina. Ujolela nongithanda Thando. NoSiyabonga umngani wami. Ngakuthatha le eThekwini wena ungibashile la. Ngakuletha la. Ngibashile bangibona phela. Ngakuzama nondliwa yimi kini wena. Anina next. Awufuni ukusebenza awukwazi nokupheka uphelelwa yimi wena. Nondliwa yimi kini. Bese uzothatha uSiyabonga ogulayo. Uyamazi uyagula uSiyabonga wena lo lala naye. Ufuna ukugulisa mina manje. Sagula sobabili ke nawe. Ngifakele lento yakho. Ulele naye. Ulele naye. Umngani wami uSiyabonga. uSiyabonga umngani wami ngiyamazi ngiphila naye. Ulwela ukuthi uyangala. Khuluma iqiniso. Angisakufuni Thando ngikhathele uwo wena. Ngithandana ngothando lwami. Nobani? ulwela ukuthi uSiyathi unomkhuhlane. Khuluma awulali noSiyabonga wena. Awulali na. Awulali noSiyabonga wena. Awulali noSiyabonga wena.
uzoswakushaya musu. Awulali nosiyabonga wena. Ngale ke mfana. Awulali nani nosiyabonga. Awulali nosiyabonga. Nami sesithiwa ngilala. Shukuthi le rent kasiyabonga ibhatala imali yami. Iprank lakho le semqashweni kaSiyalo. Ngithana vele kodwa ngeke ungazi. Uthini? Ngeke ungazi. Akho. Ngokubulala wena yes. Miyeke mfethu. Ngikhathele sekufuna ungashile ngakuletha la. Lenja. Ngeke. Uzobani? Ngeke. Uzobani? Yila naye engenayo mina. Yila naye engenayo mina. Hayi, ungithi wena uphinde uthi. Ini? Oh. Bibi lakho lincane linjalo. Hayibo Nkosi yami umhlo. Uthini wena? Ngena phi phi. Uthini wena? Uthini wena? Uthini wena? Uthini wena? Usiyabonga ngokudlulayo. Nje ubukhama. Ngoba usuyaliwa, usubona amapipi. Hayi, lotho. Bazolihlutha abanye phambili. Hamba lento. Ngifuna ukubona ukuthi niyodlane kini. Niku 10 rand. Niku 10 Ungamniki rand. nale mali hamba ngeenyawo. Hamba ngeenyawo. Hamba ngeenyawo. Hamba ngeenyawo. Hamba ngeenyawo. Ufonela usiyabonga ngoba kana moto akana next. Ubhebhe 2 minutes ungena ukhame. Uyibona nini lento le? Ibona namhlanje nidla imali yami lento. Hamba ubuyele eThekwini. Uze ungibashile la ngakuzama. Nondliwa yimi ekini ngizobona ukuthi nodlani. Siyabonga. Uyanginelisa. Kha. Woza baba. Woza. Uyayibona lento bengikhuluma ngayo. Manje wena wenzani? Usufuna kushaye futhi. Hayi. Uyangikwatisa le ntombazana le. Yambona lo muntu ufuna ukula usufuna futhi manje aphinda kungqubuza bengizomlamula kanjani mina lo muntu ongankadla lena. Sorry man. Ayilengane yakunyela mfethu shuthi bathandana ngempela nalo mfana. Akaphiki. Enduthi usazojola nawe ngenkani uzothini ngalokho? Awusamfuni. Hayi mina ngisamfuni. Ngeke masuka la uye police station protection order mfethu yona ezokusiza. Angisafuni nje kwanto engihlanganise naye bafuna mina Protection order. Kha nale mali omfakela yona engaka. Lo muntu mangihola nge-fortnight ngimake sure ukuthi imali ngiyamthumela. Anginangane naye. Ekuyibo bondlwa yimi. Lo muntu ngimthola unabantwana abayi2 akusibona bami ngamthanda njalo. Kubo lapho. Lo muntu awumazi ukuthi uhlala kuphi. Awondli kubo. Mhlawumbe wondla yena nabangani bakhe la ahlala khona. Musi lokhu focusa kubo. Hayi mina ngisamfuni ngikhathele uye. Uyena. Mina ngiblame yena. Usiyabonga umngane wami ngiphile naye iminyaka. Manje wena ukuthatha apha uthi usiyabonga unomkhuhlane. Ngiyazi umngane wami ngiphila naye obvious. Benginokumkhapha maka eclinic usiyabonga ayothatha amapilisi. Kanti yena ungishaya emuva. So uyabona mangathi ngiyoqhubeka nomuntu nje kuzogula mina mase. Welcome. Ithathe lensizwe. Izogula. Asidlule la eMedcare. Kumele bamtest. Hawu. Yeah. Mina since ngiyathola ngizwile ngalento angiphindanga ngalala naye. Awufuni ukutest. Ngithi ngiyasazi status. Ngiyasaba. Hayi. Hayi samba nawe sokutestisa. Umuntu ongabe uyatesta hulo. Hayi uwe. Awubo. Hayibo ukula ngani? Lamuntu la umazi. Wena wazi umngani wakho. Yena ulala naye. Thina sazi wena. Kanti wena ukwiside kabani la? Ngikuside lakhe angifuni ukhawathe. Mfethu ngokulethela ukuthi ungisize manje wena ngathi usojikelana nami manje. Okay. Welcome senze njani singamisi ne? Mina ngicela ningisize bafethu le ntombazana angisamfuni eduze kwami. Okay, police stations of the protection order. Ngabonga kakhulu bafu, ngabonga kakhulu. Mthathe ngizokufica ephasini. Hayibo. Siyabonga. Uthi wayehamba nawe uyolanda amaphanado eclinic. Uthi uyakwazi ukuthi wena unokuphathwa ikhanda nje. Siyabonga ungubani na ziveze. Udla intombi yamngani wa hayibo. Hayi kwamjolo kuyanyiwa. Kamjolo kuyafiwa. Kamjolo uyangcwatshwa. Kwamjolo you get buried alive. Take me straight home. Kunzima. Hey yo, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Got some demand to Mabuyu, Bampolunu stars. Welcome to Anti South Food. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. I'm going to do my sister.
What made you go to umngani? Why the fool that? Why the fool? Why when you go on? Why when you go on? Why when you go on? Ayengiyasho ukuthi ipipe lishisa mkhulu. Hayi no. Ayengiyasho uyasho ukuthi ipipe lishisa. Inkinga usekhathele yisena.